3 to 6 emsakazweni ubukhosi FM asigoduke afternoon drive sekhona ke khona phakathi la ezindlini zokusakaza la emsakazweni ubukhosi FM okhulumayo kwesamukelo dlamini bembizwa ngalmani maluma bashana sakhona ke la Tommy Hamzano Baraka sikhona nenye insizwa lana yazi ukuthiwa Black Africa azobe khona nje la phakathi la enkundleni zethu zokuthi nje sisakaze ngikubingelele kakhulu ngokukhulu nje ukuyithoba Tommy ngazi ke mhlambe kwabalaziyo ngegama lasekhaya kuthiwa uba elaqanjwa nje kuthiwa uma lo othandwa kangaka kuthiwa uma wami uthi nje uyayiqhenya ngoma wami uma waqamba ngaliphi igama intokazi ngibingelele umsakazweni ubukhosi FM. Uma wami wanqamba wathi actually ubaba wami ngithi wami baba wami wanqamba wathi nguMaswazi. Maswazi. Yes. Okay, Sibongo wakadlamini. Hayi. Owamithi? Yebo. Awusazana mbuzo. Sibalkhulu. Full stop. Ngibile la kwabakasi. Yebo. Ubakasi nalo igama lakho ke lasekhaya bakwazi ukubala. Ya sanibona emsakazweni. Mina bathi bangazi ngosihle baka maphumule ya bangazi ngosihle maphumule zigot khona naye lapho phakathi kodwa ngikwazi usaba sebukhosini sinayo insizwa nayo kade khona la insizwa uthula maphumulo kade kuhle naye la okay uthula maphumulo wami akhona mawele msakazi wakhona siyakhanya thule wami ale kuye to me to ladies first. Yebo. Shoot me English podcast. To me come on ngana ngigama elithi to me kwe. Okay. Igama la Tommy. Yes. Igama lama wami maseliphelele ubathumile. So ngali shortnisha ngalenza ngaliphala ngalendlela siliphala ngayo. Yeah, but ubathumile and more shortnisha uThumi. So ngayiqamba ngaye mama. No, thanda kakhulu lentokazi. Ikhona nje idlalela. Ubaba wami unfortunately wadlula emhlabeni ngo2017 and wayemuntu vele wayekade eqhenya kakhulu ngami engigqugquzela ngomculo. So ngathi you know what, to make her proud noma ngabe ukuphle khona awuthi ngiyibize ngaye njengoba ngine emculweni. Ngiyayithanda le le okay siqalela ukuthi musiqala ke music industry uyiqala kanjani yini uyiqala nje kuyiphi inyanga kahle music ngingasho ukuthi like ngibe now like ever since I can remember ngingasho njalo because ukuqala kwami ukuhlakanipha nje I was like ngangikwazi ukucula ekhaya bengirecognize bengitshela fast forward to ulo primary and high school bengikuma choir ngicula and stuff and there was the time where ubhuti omdala said you know what Swazi ngikuzwile urapper wethu yazi lo ngiyakwazi urap no come on wahlala phansi nami wangifundisa wathi masirapha ke irap ipoetry so sirapha kanje sibhala kanje sikhuluma nanoma ingane sifuna nje hip hop just speak your mind. So that's when I realized that ukuthi no what nginayo lento ngiyayithanda I know how to rap so ngaqhubeka ngahlala. Alright, so vele mase siqeda lezi inkulumo lezi usazosuka ukuthi usinikeze invest lakho kancane. Yep. Right. Angiyithanda intokazi enesibindi. Sesobona ngothatha wena ngo right hayike uyobe sethathile la ubona uyithathe umrapha wasekasi bayibona umrapha okuphi indawo hlangana ngiyona ngihlala eLovukasi. Alright. So uma ukuthi ke umkhambi asichazela ukuthi yiziphi ke umzimba mhlambe noma izinto obubhekene nazo la kuyona i-music industry. So far zikhona ingqinamba ezibekhona but nje ngizolikhuluma iqiniso ingqinamba engibhekene nazo was from all producer where you go to the studio record your songs and end up not finding it back. So ukuthi jaka ke manje umuntu ufuna ingoma yakho yet you paid
but akabuyiseli yona. So ngingasho ukuthi i-challenge esabhekane nawo nje ileyo kuphela. So far nje so good. Alright, shooting. Ngeke yaphila ithanda yaphila nje ngakwena. Iyaphila. Segazini. Bayithatha le yaba. Yebo wathatha le. Wathatha le ngaphila nje nawe. 100%. Ngiyamlapha manje umoya moyizela la ngiyakutshela umoya moyizela okukhombisa ukuthi vele lento uyayithanda futhi siyaqhubuzela kakhulu la emsakazweni wobukhosi FM ukuthi if une-talent zikhombise ukuthi unale talent futhi umelane nalo zikhona izinto ubhekane nazo mhlawumbe uthini mhlawumbe zikhona ama-producer ngokukhuluma ngawo ama-producer so mhlawumbe ke mangibuzisisa kahle oqale wakho umculo waqala kumuphi mhlawumbe producer waqala kuyiphi ingoma mhlawumbe wayikhipha uqanje qale Alright. Ingoma yami yokuqala ukuyirecorda was on 2017. Yeah. Ngarecorda ku CEO ibuda nje yangasekhaya ne studio ngaphezulu kwasekhaya. Ngayirecorda ingoma yami so it happened ukuthi ngayiluza. Yabona into ukuthi urecorda ingoma uzokusendela naye emva kaloko nefoni ilahleke yonke lonto leyo ngayiluza kanjalo. And then after ukuthi ngirecorda leyo ngoma leyo I had to ukuthi ngithi quit kancane ku music. I was focusing ekubeni nomntwana omncane. After that ngathola ukuthi I'm pregnant. I had to focus emntwaneni wami ngamkhulisa wazi wamdala. And then last year I got back to the mic. January ngarecorda ingoma yami we la ngaze ngiyithole khona yeah. Izawalo bese ngiloke ngirecorda ke until ngikwazi ukuthi ngiyidrop ingoma zami zikwazi ukutholakala ama websites. Alright. So ningoma zakho ngizokuthola ziyatholakala na Spotify. Exactly. Tholakala ku Spotify, Deezer, Apple Music, YouTube, nakusengikhohle. But nje zikuma websites kuphela. Hayi share it na WhatsApp itholakala. No. Download. Naturally nje futhi nakhona mhlawumbe umuntu mayithi uyayisearch ufuna ukuyidownload ngayithola. Yes, exactly. Jesu, hayi ngiyakuzwa lokho. Hayi isimlelo because FM ake ngithathe ke ngiyashifta manje. Ngithatha ushifta manje. Amatafula sengabhekisa Barakas. Yebo mfethu. Mfethu ake kuweke sithi uyisizwa umngaka iminyaka mhlawumbe unyaka sengikhohliwe. Angisabali kathele kuna 15 kusemnandi. Alright, kathele kuna 15 isaqala yona mfethu. Alright, so lende nomculo ke wayithanda wayiqala ngokuthi ngiyathanda ukuthi ngibe sendimini umculo. Yona lento mfethu isuka kude. Asengithatha ukuyibheka ya. Ngizwe nje uthumile phanela ndi story ngithi ngiyibheka nami isuka kude lento le. Yeah, but ngaqala mfethu ukucula yabuka kusadlala ama cassette. Yeah, so ngirecorda ngecassette ngathola iskin nje sakhona ngirecorda phezulu ngoma zaZulu Boy yabo le nto le ngirecorda phezulu ngoma zaZulu Boy. So ngabhala mfethu. Ubhala ngicabanga ukuthi into enganginayo vele ke ukubhalina ngazi ukuthi iyaqhamuka nini. Because kukhona nje ingoma engangibhayile kudala ikhunjulu siswami kuphela ethi Qhuda ngisano ukuthi Qhuda lithini but ngiyakhumbula yona yayithi Qhuda mfethu so ekhambeni ke lapho ngahamba ke ngahlangana nabafowethu ke but nje umuntu oqala owangikhombisa ukuthi yenzeka lento yakwazi ukuyicaphuna wafika nemic omunye umlungu nje mfethu wakuthiwa uyele igama lakhe. Waphesheya mfethu wangifikela nemic wayiphethe vele imic imvalo kale ihlangana kwagijima mangashi kwazi kwazwakala ukuthi ayikuthiwani ikhona lentsizwa ngayikhona lensizwa mfethu. So igama leke la Barakas madoda ngingathini so isikhathi esiningi mfethu bangazi ngobantwana bangazi ngabantwana nje kakhulukazi emsahweni nje mfethu umuntu ufuna abantwana uyazi uzomthola. So ngicabanga ukuthi mfethu singayikulona kakhulu ukuthi lisukaphi yabo. So mekubantwana mfethu
kunabafethu abaleke belinqamulela ubathe BA yabo lonto leyo ya because ubantwana ke ufaka imbuzo eminingi indaba ukuthi ubantwana mntanami yabo lonto leyo yeah thina siyamazi ukuthi uqhamuka phi yabo lonto so ngalinqamulela ke la uBA mfethu la selahamba noBarakasi ke yabo alright yeah so nombuzo singobheka kunika nobabili okay so lengoma ke ethi iphinkinga mhlambe ke omunye umuntu ayibuza ukuthi ithini message yalenkinga yale music ngoba phela kuyethiwa music une message yeah une message ya mfethu so mhlambe le ngoma ke enihlanganisile ithi iphinkinga ichaza ukuthini yeah lengoma lena kahle ile ngoma lezi zimnandi iqhamuka estudio yabo yeah sasise home sound uThumi introducer ku Crazy producer wethu oshaya insimbo oshaya ingoma ezimnandi producer wethu Crazy laphana yeah so wasifakela nje beat washo ukuthi kai uThumi akacushwa nike yathi nje no bethi yeah so side lam yeah na ngizomnikeza ithuba lokuthi uyayichaza na ngendlela ayibona ngayo side lami mfethu ingoma nje esimple eshoyo ukuthi hayi siblomele mfethu ayikho inkinga uma uyibona wena inkinga ipi yeah sichilele thina la ngishayela rap ngawo ushayela project rap yona enithanda kakhulu then nje popular music ukuthi amapiano so ngiyashaya piano ngishaya rap ngishaya rap nje kakhulu yeah uthina siversatile kakhulu yeah thina nje umculi into yethu yeah umculi into yethu kodwa esikujabulela kakhulu ukuthi sikwazi ukubathola abantu zonke indawo because manje akusekho ukuthi manje umculo uthanda ukuthi akawulaleli ukuthi abantu manje balalela music yeah so nje sikuthola abasakhethi ukuthi music onjani yeah alright so ngizikho Lego male yona exactly it came to us I would say because sasike studio bodlala ibeat sayithanda ibeat sasasipende nepaper njenge nje senze usiko lethu like ubizo sabhala we started on the chorus and then the chorus masi show and then yeah sayijoin nama verse kwahlangana ukuthi no kahle sabantu abaychilele abayipholele abangenankinga abaphusha music ayinkinga that's it alright nawe nje uthi uthanda rap kakhulu ukurapper into nje vele oyithanda from beginning of uqala music exactly and ngiyakwazi ukucula ne I'm good on vocals I can say that yeah cause izikhona ingoma la ngicula khona nje uBlack Africa nangiceleni kwami he made me sing sure piano cabanga so and of which zaphuma nje usweet zaphuma usweet ngiyacula ngarapha kodwa usite ngithanda kakhulu uyiki nikagazi ake ngizotheke mhlambe okugcina ngibuke ngiqale la ngizophinde ngibuyele ngakena ke uBlack Africa ake mawukuthi ngiqale kuwena futhi to me ngithi mawukuthi abantu ke bafisa ukuthi baxhumane nani ukuthi mhlambe bakwazi ukuthi nitholakale bathi nje mhlambe mawukuthi bathi hayi ngifuna ukumbona ngamehlo loThumi ngifuna ukumbona ngamehlo loThumi bathola okay on Facebook ngikhona @Thumi Instagram ngikhona uswazi.thumi okay on WhatsApp 060 390 6721 ipage lami la ku YouTube @Thumi go Instagram @Thumi you my email is bongakwana183@gmail.com Sayicela usipelele Thumi thank you for reminding me lo Thumi ngithi @Thumi is not THUMI no it's 2 lowe number
mase kuba M-E-E-H. So yeah, ngiyenze isilenge because you know I'm studying slang. Ngimnandi ngisho ibo. Exactly. Hayi khona ke phela kodwa ke futhi hayi sosobe sikhulume leyo sosobe sikhulume. Ngidlule ngithi mfethu lapha uBarakas mawuthi bafisa ukuthola mfethu bengakuthola. Yebo mfethu okay go TikTok kanjena uBARSA. Yeah, uTikTok. Yeah, uFacebook ikuse tricky because bekuyi account nje personal. Yeah, but uyangithola ngophesi ongamazi. Yeah, uphesi ongamazi, yeah, uphesi ongamazi mfethu festival kahle kahle igama lami lesingisi yabo. Yeah, so njengoba ungamazi nje uphesi ongamazi. Yabo lonto so yeah, iFacebook lapho yeah na WhatsApp u071 6278 602 yebo mfethu 071 6278 602 isho mfethu mina ukosefema madlale imake manje yabimba manje izinto zami kodwa ke anizidlale yona ingoma yathumi ethi take it easy okuyiyona ke esifuna umuzwa ngayo ke rapha ke nomuntu wakhona ngoba kuthiwa umusiswayo sifuna ukuzwa ke manje ukuthi ithini indaba nangokuthi to me it's take it easy